Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo isizwe babajabulile namhlanje ngihleli noMakhosi ucele usimemela uMay 28. Makhosi akubingelele. Ngiyabingelela Babu Dokotela. Makhosi ithini number yakho ngoba bathi number uyisho bathi uyisho sheshisi. Ithi 078 bese ithi 5077828. Oh eyakho noma inamba ehlala kwakho? Yeah. Okay. Makhosi angifuni ukuthatha isikhathi eside amathwasa agcwele iceke. Ayikho indlela ukuthi ungakusi usike sifike kwakho sizoshoda ukazi ukufikelela lokho. Seke neza kwami koshutha. Wathi ngaphindwa. Kuyeziwa futhi ngomhla 28 May. Uzofuna kuphindwa kunomcimbi. Indlu isafana noma wale wakushothela khona noma wakushothela ka-aunt wakho. Sekediwe ezinye izinto. Makhosi akukhulume nalento lana ngoba ngeke sikulibazisa ukuthi ukhokhile so noma ngakhuluma isikhathi esincane imali yakho sengidlile vese. Ukuthwasa akwenzelwa ekhaya nje umuntu umbona ehleze eshitha amabhayi egcekeni ethi uyathwasa phela yena. Ayakwenza. Mawuthwasa nje ufuna ukuthwaswa ngempela mbenyangeni. Enyangeni. Hamba uthwasa nje into yangempela. Imibhalelo ephansi ibhuku ukuthi uzowenza nje. Ayikho into enjalo. Umdlalo lo. Ingakho bephuma bengasebenzi nje. Bamboda esemarket. Ingakho kilento bathwasela emakhaya. Bathwasela emakhaya. Yebo. Kwanyanga lemthwasisana ayithwasa. Nayo ilathini. Isathini. Because kunomuntu manje osebhalwe imithi afuna ayisebenzise ekhaya ukuthi uyathwasa uthini kulomuntu lo ikhona into enza noma akazothwasa. Hayi ayikho. Ayikho. Imithi awubhalelwe uyafakelwa. Oh, ubhalelwa uma usuphothulile. Wena ufakela okhambeni. Wena ufakela okhambeni wena udle. Uma usuphothulileke uhamba nebhuku. Awubhalelwa nje. Umsangano lo. Hlalwa ngengane zabantu. Udlaliwe kazi. Hayi udlaliwe. Makhosi uthi uyathwasa umntwana uma ephuma nebhuku kodwa isibunga kaphumi naso isibunga uzosithatha songenisa abantu. Yabona ke babudodo baningi abantu asengibasizile ngalonto bekhishwa benganikwa imithi benganikwa into ezodonsa enomsebenzi. Ngithi ke kumina othwasa manje Babu Dokotela akalandisi mephuma nje akafuna isibunge nguMakhosi ucele. Uzomnika ngeke ngimthwasise kumenzela ukuthi nje alanda isibunge nadonsa abantu abangena esigodlweni asebenza. Uma ecabanga ukuthi ngoba phela amasenti imali yanyamala angeke akwazi ukusithatha manje sibe ngasiba ngakuyena. Hayi menayo imali angasithatha. Angasithatha. Menemali angasithatha. Inyanga imifuna ukusebenza indaba yakhe phela mesini. Mina ngizama ukusiza yena ukuthi akasebenze. Mayedlusa phambili lokwakheke. Okwakheke lo. Yebo. Ukusho ukuthi uma uyithwasa manje noma wena ufuna ukungenela amathwasa usuyinyanga uyisangoma ungakwazi ukuthatha lesibungu sakho hayi ukuthi umuntu ufuna azabe ithwasa. Ungakwazi usithola. Ungakwazi usithola. Yebo. Into ebalekile Babu Dokotela umsebenzi. Umsebenzi. Sifuna abantu baningi kakhulu abantu abangasebenzi. Sifuna abantu basebenze thina. Uma ke ngiyisiyoni nginabantu abenza insebenzo la kodwa manje ngifuna ukuthi bande abantu abagulayo ngizobasebenza ekhaya bezodla insebenzo. Uma ngiyisiyoni kinebandla ngeke ngikwazi ukusebenzisa lesibongo sakho. Sikhona Babu Dokotela woza ukuze phela udonse nalamandla nalawa amanye amabandla ezekweni. Beza. Yes ukuze kugcwala ibandleni lakho. Okay bengathi mhlawumbe into encike kumuntu uma ethwasa kuphela. Umuntu osebenzayo nje. Makhosi ake singene lana. Kunento oyithintile yekhafulo. Last time sikhuluma wathi unesikhafulo kodwa manje uthi uzocacisa lento ukuthi abantu sebengcosa indonga makwabo bathi bakhafulele endlini. Uthini ukuthi isikhafulo senzelwe endlini? Senzelwa ngaphandle. Ngobani? Omunye uzabuza ukuthi ngingasenzela yini ewindini. Kunani ngoba ngizovula iwindi ngithi esho nendoda izongena ngalo kiwindi. Isikhafulo senzelwe eminyango futhi kunezikhathi ezenziwa ngazo ikhafulo. Uyaphuma eminyango kodwa usukhafule ewindini. Uzoyithola ke. Phuma eminyango ukhafula indoda. Ukuthi ayingene ngomnyango. Ingene ngomnyango. Hayi ngewindi. Ngabe ke uyikhafule ewindini uzozibona ufana noba. Shuthi upho Makhosi imali. Musuthi lento ayisebenzi. Yebo usuthi awuMakhosi abasebenzi. Yebo. Makhosi ukhuluma ngesikhafu ukuthi kunesikhathi. Umuntu uyatshelwa ikhanda noma uyayicabangela ukuthi hayi ukuthi ngenze ngesikhathi sokuthi. Babu Dokotela. Fanele wenze ebusuku ngo-12. Wenze ngo-3 sekuzosa, wenze ngo-8 usulala. Yebo. Okay. Makhosi ngifuna ukuthi singathathele isikhathi sakho. Uke wathinta udaba ledukwe lemali. Yebo.
wathinta isiwasho esihamba namafutha. Yebo. Ngifuna ukuthola ukuthi lesiwasho lesi singasisebenzisa yini sonke ekhaya noma kufuze ukuthi umuntu abe nesakhe amafutha njengoba nginomngane wami esiphanda naye singawahlanganisela yini lamafutha sifake imali sithi silethele. Ngeke Babu Dokotela wahlanganisele. Ngeke cabanga nje usuhlanganise into engaka. Bodliyana encane. Cha phela siwaphungula. Ayisho ngusizakala phela. Ngiyusizakala. Ngusizakala ngoba phela leyanto siyikalele izinsuku ukuthi usizakala ngamahlambe amasonto amabili ubuso wesizakala. Sikhuluma ngegalanti hayi ukuthi uthatha into ongazi ukuthi usizakala noma ngewusizakala yini. Makhosi kunento ethi lento ishoyo Makhosi Cele ngiyayizwa and nginabantu abaningi mina abafika laba ke bafuna into angeke noma uMakhosi umvumela ukuthi awa-ode kwena lamafutha mase ewadayisela abantu umnike wonke nesiwasho kwenza kanjani umuntu othi ngiyawafuna Makhosi ngicela ukuthi ngifake imali ngiwa-ode. Babu Dokotela angisebenzi akuyona imakethe. Akuyona imakethe? Angidayisi imithi cha. Angidayisi imithi. Wena uzothenga amafutha akusize mina ngifuna abantu abathi bafuna usizo. Hayi abazovula itafula. Abazongivula itafula ngibadingi. Ngifuna la bathi Makhosi kade sasihamba sixakekile. Hayi baleni wona manje. Awu 2.5. Ayabasiza iswasho semalini ngisona. Iswasho 500. Umuthi ogeza mahala. Yebo. Makhosi ake singene lana. Ngifuna singene kulo msebenzi wangoMay 28. Yebo. Ukhipha izangoma, ukhipha nenyanga ebezizofunda imithi. Yebo. Sizoyikholwa kanjani lento ukuthi uzoyenza noma nje wenzela uYouTube ukujabulisa abantu? Sizokholwa kanjani ukuthi ngempela ikhona ngoba ningi abantu bangafika bazokhokha Babu Dokotela bathi hayi Babu Dokotela ngisho ukuthi sisishaya la sithi sikhipha amatrust shayisheshise kodwa sizokholwa kanjani ukuthi lento oyishoyo ikhona? Bazokholwa ngokuthi babuye babone ngoba bayezani ba YouTube bazoshutha mhla 28. Bazoyivuma lento abantu. Bazoshutha. Uzoba na 15,000 ubakhepha phela 15,000. Bayikhuluma ngokuthi bayeza Babu Dokotela. Imali uzobakhokhela manje noma usubakhokhela uzokwenza kanjani? Uzobakhokhela. Bese befikile. Manje nje ngikhuluma ngizobakhokhela. Okay. Uthi umuntu angafika hamba ngezandla afike ephethe isipheko. Kuyena ukuthi uthengani. Uthengani. Ya kodwa umuntu ozayo nje afike ephethe isipheko ngiyabamema nje abeza abantu. Ngomningi babo. Kodwa hayi ngezandla. Hayi ngezandla. Isipheko. Uthi lapho ukhipha izangoma. Yebo. Ukhipha nenyanga. Nenyanga ethwalisa abantu umhlaba wonke. Ekade ithi yenzisa lento ayikho. Ekade yenzisa abantu idlala ngabantu. Kodwa phela sekuyinyanga ke iphelele. Manje seyizobathwalisa ngempela ke manje. Okay. Yebo. Manje abantu befuna ukushutha nawe njengoba ubamema bethi sifuna ukushutha nawe Makhosi Cele bavumelekile. Bangeza. Bangeza. Ngizoshutha nabo. Indle isipheko kodwa ufuna igcwala. Kodwa isipheko indlu ngifuna igcwala ipheko. Ufuna ukushutha ngizoshutha. Isipheko sakho umuzi usibekele. Sivumeleke isipheko sibe imali mhlawumbe ukuthi umuntu eno 2000 okungcono akakwazi ukudlula ezitolo afakunike envelope. Anginankinga. Akunankinga. Anginankinga Babu Dokotela makusipheko nje. Okay, aphinde kusinikeke umcimbi wakho kuphi ngolosingaki ngasikhatsini? Umcimbi wami u28 May ngomgqibelo. Ukemthwala umenyangwini stophi kampani. Uma ulahleke inamba ithi 07850 77828 noma ithi 083 7230468 yobe siyasithinta ke sobe sesiyakuyaleza noma sitshena imoto ihlangabeze. Isipheko singaba imali noma sibe impahla. Yebo. Ukhetha okuthandayo. Yebo. Bengifuna ukuthola lokho ke Makhosi. Sizophinde sikuboneni sokubona mase ushuthwa lapha. Yanzo ngibona mase ngishutha. Mase ngishuthile nje nizongibona ukuthi uMakhosi akanawo amanga. Ibikhona ngempela. Nikhona. Hayi asibonga kakhulu Babu Dokotela baba sizojabula ukuthi amanga awafuneki. Ingakho njengoba ethi uzobenza nomsebenzi sifuna ukubona ukuthi mekhishwa koshuthwa lapha ya izobe ikhona lento le. Yabo izobe ikhona mhlawumbe umcimbi uthe inkukhu engaki inkomo hayi inkukhu. Okay sibona ukubona ukuthi kuzoba kuyinkomo engaka hayi inkukhu ngesambele inkukhu. Sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela baba sizwe babujabulile siyathobeka. Siyabonga bakhona amafutha emali amen.